Together, growing in faith, changing communities. Badunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa sibuke incwadi kaGenesis isahluko samashumi amabili nesikhombisa ivesi yokuqala kuze kube amashumi amabili nesishiyagalolunye. Kwathi Isaka esemdala amehlo akhe engasaboni wabiza uEsawu indodana yakhe enkulu wathi mntanami, wasabela wathi baba. UIsaka wayesethi bheka-ke sengimdala angazi ukuthi ngizakufa nini. Ake uthathe izikhali zakho umcibisholo nomgodla uye endle ungizingelele inyamazane ungilungisele ukudla njengoba ngikuthanda. Ukulethe kimi ukuba inhliziyo yami ikubusise ngingakafi. URebeka wezwa uIsaka ekhuluma noEsawu indodana yakhe. UEsawu wayeseya endle eya kuzingela inyamazane abuye nayo. URebeka wayesethatha izingubo zika-Esawu ezinhle ezazisendlini, wagqokisa zona uJakobe, wamfaka izikhumba zamazinyane ezandleni nasentanyeni, wamnika ukudla nesinkwa ayesesilungisile. Lokhu-ke wakuthatha wakisa kuyise wathi baba. Uyise wathi, yebo, ungubani wena ndodana yami? uJakobe wathi, ngingu-Esawu, izibulo lakho. Sengenze njengoba ungitshelile. Ake uvuke phela udle inyamazane yami ebese ungibusisa. UIsaka wabuye wayibuza indodana yakhe wathi, pho kodwa ndodana, kwenzeke kanjani ukuba usheshe kangaka ukuyithola inyamazane? Waphendula wathi, kube intando kaNkulunkulu ukuba ngithole ngokusheshsha lokhu ebengikufuna. UIsaka wayesethi, ake usondele lapha ngikuthinte ngizwe ukuthi uyiyo ngempela yini indodana yami uEsawu. Wasondela-ke kuyise owamuzwa wathi, izwi liyizwi likaJakobe, kepha izandla ziyizandla zika-Esawu. Akamazanga ngoba izandla zakhe zazinoboya njengezandla zomfowabo. Esezombusisa wathi, uyindodana yami uEsawu ngempela? Wathi, yebo, ngiyiyo. Wayesethi uIsaka, nginikeza ukudla ndodana ngidle bese ngikubusisa. Wathi esedlile kwakulethiwe uJakobe wamnikeza newayini nalo waliphuza. UIsaka wayesethi kuJakobe, sondela ungange ndodana yami. Wasondela wamanga. UIsaka wathi ezwa iphunga lezingubo zakhe wambusisa wathi, bheka, iphunga lendodana yami linjengephunga lezwe elivundile elibusiswe yinkosi. uNkulunkulu makakwehlisele amazolo ezulu, akuphe isivuno esihle senala kakolweni newayini. Abantu bayakukukhonza nezizwe zikukhothamele. Yiba inkosi yabafowenu, abafana bakwenu bakhothame phambi kwakho. Abaqalekisayo koqalekiswa bona, abakubusisayo kobusiswa bona. Engithinta indaba kaJakobe noEsawu noIsaka noRebeka. Semdala uIsaka asabone emehlweni, ebesebiza inkosana yakhe athi, hamba mntanami uyongizingelela inyamazane khona ngizodla ngikubusise bese ngiyafa. Ngimbuka uIsaka njengobaba obethi kunesibusiso engisigodlile engiyothi ekufeni kwami ebese ngibusisa ngaso lo mntwana.
Ngibuka umzali othi kunento engibekele umntanami, kunento engithukusile engifisa ngelinye ilanga umntanami abe nayo. Ebesethi mntanami awungijabulisa okugcina. Ngokwesintu ikakhulukazi ngesiZulu, umuntu omdala osekhulile obambekile futhi empilweni uma eke wacela isibindi usuke selungiselela indlela yakhe. Abantu egcekeni abasazi isintu ababe besabuka ngale nangale make bezwa umuntu omdala esecela isibindi esemdala, bayazi ukuthi abakhongi sebesemnyango. U-Isaka usekuleso sigaba, usethi ngilandele inyamazane maqedane ngikubusise bese ngiyacimeza ngiye kobabamkhulu. Uyahamba u-Esau kanti uRebecca uyizwile inkulumo. uRebecca abeliqili antshontshe isibusiso ebekumele sithathe u-Esau inkosana asinikeze intandokazi uJakobe. Kwesinye isikhathi siyabalekelana neqiniso njengabantu. Kwesinye isikhathi abantwana bethu abafunani ngoba mina njengomzali angibanga nalo iqiniso. Sibuka ingxabano ngokuqhubeka kwembhalo phakathi kuka-Isaka phakathi kwa-Esau kanye nomfowabo uJakobe, emgijimisa ngomkhonto efuna ukumbulala, ebaleka uJakobe emaqeleni eyohlala aganwe esezintabeni, kodwa isuka ebuqilini nobuphiciphici bomzali. Iy'ngane zethu ayibhekani namhlanje, ayikhulumisani, azambelani, ziyabulalana, ziyathakatha namhlanje ngoba mhlambe angikhulumanga kahle, angenzanga kahle, ngibe igundane umalume ephephetha, ngishela intombi ngokunyundela isoka, ngifune lo angithande angiphi imali ngokubheca lo ngezinto angazazi. Lona ufike wakhuluma izinto ediniwe, ecasukile, njengomzali ngayithatha njoba zinjalo ngayozibeka kulo baxabene namhlanje. Ngihlulekile ukubahlalisa phansi ngibahlanganise, ngihlulekile ukusefa inkulumo, ngihlulekile ukugeza inyama sayidla ilumela inenhlabathi. uRebecca imhlulile inkonzo yokuba ngumama oqotho, imhlulile inkonzo yokuba unkosikazi oqotho. Uthatha isibusiso sika-Esau usinikeza uJakobe. Umgqokisa ingubo zomfowabo, uthi gqoka nazi ingubo zomfowenu
uyolanda okungekona okwakho. Baningi abantu abakuzondile bekuzondela into yona nento yakho, wabanikeza yona yabahlula. Bawufunile umshado wakho, bawuwisa. Uthatheni ke lo mshado ubahlulile. Basifuna isikhundla sakho, washintsha, washiya, wasula, wabanika sabahlula. Kunezinto esizithathile ebengezona zethu zasehlula. Uthi uIsaka washesha kangaka namhlanje ngoba ngiyazi mayozingela uvama ukuthatha isikhathi eside. uJakobe usephenduke njengonina, seliqili naye. Kakade igama lakhe lichaza lokho, iqili. Uthi uJakobe, hayi uNkulunkulu wobabamkhulu uhambe nami. Inkonzo yokuqamba amanga ngize ngiqambele uNkulunkulu amanga. Kunezinto esizitholile that were never meant for us. Kunezinto esizithathile ngomgunyathi. Yebo isibusiso sifikile, kodwa kwangesona sakhe. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi isibusiso sivikele, isikhanyisele, isinikeze amandla nomusa nothando oluvela kuNkulunkulu uSomandla, ngoYise neNdodana noMoya ocwebileyo. Amen.